hlala phansi bazali. Hallelujah. Aningifundelani bazalwane amavesi amabili ngeke ngisashumayela seshumayela. Ukuthula wenqobile. Ukuthula wena. uMateyu 1 iverse beka 18. Wasekorinte bokuqala chapter 7 iverse yoba eyodwa uqala kuphela. Amen. Siyabonga Peter Marisbeck. Wadini mnandi kangaka. Nisihlele nonqobile. Siyabonga uJesu wethu emaphala ohlanganisa nonqobile eMalasport. Jesus. Amen. Utholile mthana banifunda. Mateyu. Akusona ufuna amavesi, uthola ngenzela into nje naphela. Mateyu 1:18. Asifundele incwadi kaMateyu oqala iverse 18. Yebo. Mateyu 1:18. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani. Bayeke lapho ke baba soqedile. Benga. uMaria wayemiselwe. Funa ukuthi nje intombi yasegospel ayizimiseli. Ake ngishona yenza njani? Iyamiselwa yenze njani? Iyamiselwa. Namhlanje sizomisela unqobile indoda. Asibashadisi. Sizomisela. Ingakho kuthiwa akafuneki kwaZulu. Ingakho kuthiwa akafuneki eMaritzburg. Ngoba bamiselwe. Yithi siphakathi nendawo. Cela ungangeni ke wena Solomon. Korinte. Abasekorinte bokuqala sahluko 7 iverse lokuqala. Isihloko ngesithanda nami. Hey, angazi. Izeluleko nemithetho yokugana. Verse 1 maqondana naloko enalo bangako kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane. Qedile ba. Mayelana nalokho enaloba ngakho. Kuhle ukuthi umuntu engamthinti owesifazane. Asibonge ngobile usigcinela inkonzo kuba intombi engathi. Noma siyazi ukuthi khona bebezama ukuphinda. Kodwa wanqaba ukuphinda. Waze kwafika isikhathi sokuthi sikumisele. Asibonge mnotho ukuthi ube insizwa engamthinti umuntu wesifazane. Kuze kufike ukhuzwa noDlamini. Haleluya. Akumisele. Abakazi umthinta ke mfana. Glory hallelujah. Usho ngani ukuthi le ntombi yayithembisa ukuthi uzoyishada? Ake sivala amehlo sithandaza. Baba wethu ngicela unamandla wonke. Hayi ndandatho uzothatha le ring. Uyibambe kahle. Uyibambe kahle. Wenze sure ukuthi awumthinti umuntu wesifazane. Atha le ring ke. No. Sondela kancane. Beka ngake mngabhekile. Beka ngake. Ndana kancane kakhulu. Kancane. Ndina futhi kancane. Check the distance. Amen. Manje mntana ngoba yazi awazi nokuthi kufakwa kuphi. Uyabona isandla lesi esinewashi.
ngizokunikeza lo muno number 2 uyigoqa yonke lenemine eminye kungenzeki iphutha lokuthi Tennis lenkosi kuhle umuntu lo umuntu lo yakangamthinti wesifazane ufaka le ring ke awusheli lapha uzokhuluma izinto esingazazi ushini ngale ring into eseyilindele ukuthi uyabethembisa ukuthi uzokushada Ngithi ngobile ngizobuya ngizokulanda. Amen. izwe lilodwa nje kancane Ngizomlinda. Ngizomlinda zabuye. Ngiyethembisa ngizokulinda sayifela ngingakathandazi angibeke nje amazwi ambalwa atabami namhlanje nimiswe phambi kwebandla phambi koma